9 on Mondays at 7. Talk to Arlen. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indeed, Kaka Snell Circle Labana 16 Lanyuga and Elipeke 20 years. So now the information I told her we show if an end of into Inuga now. Namtanje was into Bungaya's when you go to. Right, so we open line Namtanje we Ndaba Yasintu. So introduce again my guest A2 and you know the hotel Tulebonamiati, a traditional expert Sabonamiati. Asibingelele Mthiyane sibingelele nabalali bekakasi nababukele futhi ekuyeshop. Siyabonga kakhulu kumnyati and then bese kuzoba ke nomnumzane umlondi Makubane uyisase isintu naye phinda be umthandazi komos Sohlaza uSudo Mnando Bhaliwe uSpam Sokode siqhuma simangaza cela ukubingelela abalaleli ababukelo on YouTube producer cela ukubingelela ubaba umnyati bese ngikuthatha nayo Sohlaza nalapho kufikenyelela khona ikakasi na kwi-app. Alright, so namhlanje ke sokhuluma noma yini hlale kuvela ama questions confuseayo naxakayo ngeindaba zokuthakathwa ungafeli ngaphakathi mhlawumbe kunento ekuhluphayo bethinta umsamo ezimoya ukuzalwa wembethe indaba zempepho and nakho konke nje sikudiscussayo namhlanje ithuba lakho leli ngiyawathatha ke nama VNs wathumela nje VN yakho kungabikho umsindo ngemuva so uvala iradio uyithumela iVN kwinamba e063 839959 ngizoyiphinda 8063 839959 and then inamba ke 0861596596 ungayena kuma socials Kakasi FM nawe indaba on Kakasi FM. Prophet the question le evele kukhona umuntu othola ukuthi uyi victim yokuthi kusetshenziswa imithi isetshenziselwa yena but yena akakholelwa kuyona kunenkolelo yokuthi into ongakholelwa kuyona won't harm you so mangabe ukuthi awukholelwa emithini leyo nto iyakuvikela ekutheni umuntu osebenzisa imithi against you angeke aphumelele. Sohlaza yabona leyo nto leyo ikabili ngoba kukhona umuntu ongakholelwa emithini kodwa futhi spiritually uthola ukuthi uweak. Yabo ngoba if kuthiwa awukholelwa emithini kufanele uqine emthandazweni if ukuqina emthandazweni umuthi ngeke uzusebenza kodwa manje if ukuthi awukholelwa emthini kodwa futhi manje spiritually wena weak so whenever that person is summoning your name lapha emkhathini spiritually vele wena vulnerable so lokho asuke ezokwenza kuzofinyelela kona kugadla ngoba ayikho lento covenant ekadile that is protecting you against the evil spirits. Oh so kushuthi uma ungekho ka left qina ka right uma ungekho ka right qina ka left. Oh okay. Yebona sure. Ngoba if ukuthiwa awuqinile ndawo manje wena uphakane ndawo yonke imoya manje inamandla ukuthi kuzuze ngoba ayikho into efoundation wena solid ukuthi le simngakho siyamvikela umntwana. Yini mnyati baleke ngalendaba yeyikhathi like ekutheni kuneyikhathi okuthiwa ke like around midnight izona ikhathi kumele uqine ngazo or isona isikhathi soku vulnerable ngazo ikhona into ethi ikhathi ku 24 hours wosuku nobusuku kukhona ikhathi eyisengcupheni for imoya emibi. Mthiyane ngizochaza lokho ngiyamuzwa uMr Makubane colleague enginayo la okubalekile kunje uyabona if ukhuluma ngezinto ezithinta ipersonality yomuntu without spiritual uthinta umzimba ofuna uba secured ngoba usaphila. Sikhuluma ngekhathi njalo ngiyaye ekhatheni no angithi njengoba nginibeke nini nobabili I directed that question to him so yeah ubhekile bese ngibheke nje kule ngiyacela ukuthi hayibo le question ethi special ibheke yeah Mthiyane isikhathi zemoya uma ilanga lizophuma ekseni ingalesikhathi imoya ikwazi ukuattack ngoba kuyapheshethwa even enhlamvini elanga mayizo khanyisa inginamathela ingakho uma usendlini thiwa ungalithamela ilanga elingena direct emnyango ngcono uphumele ngaphandle ukuze lingabi nomgudu ozoba direct to you oqala lokho bese kuthi ilanga maselishona
ingalesikhathi ke izifo sizobuya kakhulu because makwenziwa izifo uthathwa inhlabathi eziningi zemimoya engasakwazi ukuphila emini njengathi ngoba ayisekho esidumbweni bese iyaphendulwa iguquguqulwe bese ke kuhlanganiswa nemithi engeke engahlanganiswa ke inyanga ihlanganiswa abathakatha sekubeka egcineni bese ke ngesikhathi bakumemeza vese izokatheka ngoba isinamandla uyona wena usulungela ukuyolala yangithola ngithe that's why ke manje makusukela esikhathini abokusuka ngo8 ebusuku kuya ku4 ekseni ungapheshentwanga umuntu kodwa uma usu affectwe isifo esithize esithunyelwe ngomoya othize omubi kuwena sivuka kakhulu yo ngithatha usizwe Ntuli eLemontville nginomnyati noMagubane namhlanje ubuza imibuzo nje yakho ofisa ukuyibuza so open line ngizothatha ke ku 0861596596 neVN nayo futhi ngiyayimukela ku 0638399959 ngizoqala ke eLemontville kusizwe Ntuli sabona sizwe yebo sawona baba ishosho mfethu kuphi eLemont ngiseLemont kuhlasa ngikuphi eLemont awazi ukuthi kuphi eLemont okay kodwa kanjalo lekhomgaqo sure yes uthini ke sizwe bengicela ukubuza lapho kubaba lo umsizwe umelaphi nendaba zesintu sikulalela qhubeka sizwe ngilenkinga baba la izinto nje ayihambi kahle emndenini kuze kufika nakumina izinto zingihambeli kahle asebenza impela kodwa imali iyachitheka ayakhe okay yeah line wakho mfethu awukho clear so ngicela ukuthi uyikhave yonke into yakho so ngizocela ulalela eRadioweni kukhona unye mhlambe okushila kodwa nje ngicela ukuthi kukezwakala kahle ukuthi izinto zikhambeli kahle nemali ayihlali usho njalo right ya nokunye nje mhlambe kuke kwenzeka izinto mhlawumbe sothi kwenzeka izinto ezimbi kodwa manje iphuma ngami okay all right Magubane Sohlaza njengoba ithinta nje umfowethu ake siqale ngekhaya njengoba ethi kunezinto ezingahambi kahle ekhaya okukhomba ukuthi umsamo wona uwodwa unenkinga njengoba izinto ezingahambi kahle nasekhaya umsamo udinga ukugezwa udinga ukulungiswa ngoba makubheda kuona umsamo inhlanhla iyamfimfa ekhaya kubona bonke abantu njengoba echaza now when it comes into imali Sohlaza is very spiritual kukhona ukuthola ukuthi imali ithathwa umuntu osuke ekunikeza yona imali osuke yithongo ngenxa yokuthi kunezinto mhlawumbe ayidingayo ongazenzi we can look at that kwenye inkathi uthi imali yakho yathathwa yobhilwa ukuthi ke noma ingafika imali bese imali ishabalala now la lekhala khona ngokuthi izinto iphuma ngayo izinto ziphuma ngaSohlaza udinga ukugezwa kusho ukuthi khona ukungcola noma khona isinyamana esikhona kuyena esenziwe mhlawumbe abantu noma yithonga elithize so akathandisiseki so kufuna manje ahambe agezwe ahlanjululwe ukuze ezokwazi abe nenhlanhla ngizwa kahle ngithe Xolani wakwazenzile ephilana emlazi sabona Xolani yebo baba sikhona mfethu siyakumukela kweGagasi siyaphila ngibingelele nabahambeli bakhe lapho e-studio bakulalela mfethu siyavuma yebo ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ukwazi ukuthi untshontshe idlozi ungazange uyogqumba umzimba womuntu lapha phansi emnyati awona mawukhuluma ngento yethongo Mthiyana ukhuluma ngento esensitive ngalendlela lexakayo ake ngilinganise ngawe Mthiyana ngoba ngeke ube ngathi ngiyakoffenda right umfowethu siyalamana wena umdala kunami uma wena usugodle umsamo wasekhaya wonke usuvalile ungasafuni kube khona noyedwa umuntu ozosebenzisa ingale isikhathi kufanele mina mangiphuma ngithola umuntu ozokwazi ukuthi sihambe naye siyoleba kanye nami ithongo lakithi ukuze nami ngebe survive ungagcina uligodle wedwa kusho ukuthi impendulo ithi yakwazi ukuthi nintshontshe idlozi nanso ke impendulo mfethu
indaba on Gagasi 0861 596 596. Obviously sizokhuluma ngezokwelapha but nasi isinto nje sinamasiko akhona. Kukhona imisebenzi abazali ababengayenzi mhlambe njengokuthi kucacwa noma kuchanguzwa uthi mhlambe abalobolanga ngendlela efanele. Leyo nto ingagcina ngokuhamba kwesikhathi si affecta izingane. Uthola ukuthi umzali wazo mhlambe aqedelwanga izinto ngokwesinto. Mthiyane yabona mawukhuluma ngomgcaco wabona lezi zinto kuthiwa kuyashada bese kuba khona umgcaco umshado owering nekhekhe kugcine lapho ingathinta inyongo bese kuthi mase kungena umgcaco kukhuluma ngokuqhuliswa komuntu kukhulunywa ngokubikwa komuntu ethongweni kutshelwe imbuzi abikwa ngayo ukuthi akwanda umbuzwa la ekhaya yayibona into ngisho uma ke lezi zinto zingezenganga kwagcina mhlambe lapha ekubhalweni kukhona izinto ezishort mhlawumbe umkhwenyana ubalekile wabaqola basekhweni wathi hayi ngicela ningidedele ningiphe lo sibhale nalo nomakoti kuze kukhanye indle ekhaya bagcine beshona umkho wakhe nomkhokazi wakhe bekhala egcineni ingane zo affecteka ngoba lela sasililo sabazali bamakoti wakhe si affect ingane ngoba ingane sebefuna ibuyele ngakubona ukuze kuthi konke okuzokwenzeka ngisho athi umfana agana avuse ikonina lume ngisho athi intombazane amalobolo avuse ikonina lume ngoba uyise ube yifailure in between. Indaba on Gagasi 7:20. Ithi topic yethu namhlanje isintu itopic ayikho wena oza nje ne topic yakho ubuza ufisa ukubuza ngiyamukela futhi nokuthi ufike uzosikhanyisela ngokwaziyo kumema mhlambe makhona omnye umlaleli oraise into ethintayo nawe ngiyakuvumela nawe ukuthi uzobeka nina nisolve kanjani inamba u0861596596 indaba yesintu on Gagasi. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba on Gagasi. My guest is uMagubane kanye no Magubane kanye nomnyathi. Sothoza nje kuze kushaye u8 ubuza nami office kubuza ngisethekwini nawo ngithatha isicelo kaMthembu. Sawubona sicelo? Yebo sanibona baba njani bo? Sikhona phela sikubungela nathi. Ngiyaphila ngibingelela nobaba lo shenabo lo station la. Sure bakulalele futhi. Bengithi ngicela ukubuza lana ngine imbuzo embalwa la engifuna ukubuza ngizwana nomuntu esifazane ozalwa ibhuno ophindezela ikhalati so i-method indlela iyona so ayifani njengomuntu omnyama and sizaba sisathola ingane yokuqala ingane izobe ithi 4 yesibili izobe ithi 1 years so sake sazama ukuthi sihlawule lokuqala ingane isando kuzala uma wayo okay uma ukokwayo uma wayo usifazane okay wathi yena hayi asikudinga sokuthi sihlawule so yabo nje imali nje uzokele enikeze indodana yakhe indodakazi yakhe so ngikho indodakazi yakhe so wagcine engayithathanga imali ukuhlawula leyo ngane leyo so uma wayo uma wankosikazi sowashona usanda kushona nobaba wakhe futhi uma wengane zami seshonile naye so sewukuthi ubhekene nami yabo unosisi futhi so ngendlela iyona aka umuntu osangana ekhanda uyahlanya so manje ngendlela iyona so umuntu oqine ngekhanda so mhlawumbe uyobona umuntu ukuthi mhlawumbe azama ukuthi angisize ukuthi athole into ezokwazi ukuthi angihloniphe yonke lento leyo ngabe ngonile ngalokho kumbuzo wesibili imanje asiqale kulo kuqala and then uzothola ke I chance yesibili emnyadi nangikhalela umvelasi uthe kunebhunu bese kuba nekhaladi sekufanele siqale lapha manje ukuthi before kufike ebhunwini kwakubani owaye ethandane nebhunu uyayizwa ngithe manje ngoba mase fika la ebhunwini nekhaladi vese amakhaladi awanalo iseko because abantu abangapha nangapha uyangibona ngithi isiko laba alikho ke stable so kodwa mawuzobheka umlando ukuthi owazala leli khaladi ubani wakabani ngoba kushuthi umuntu onsundu omnyama ngaba umZulu ngaba umXhosa mhlambe ngaba umSwati ngesazi kodwa umuntu omnyama ilibese elilandelela isiko lakhona la kwakuzalwe khona lo wayenza labantu kuma womkakhe ngithola ngithena ukhona ezokwazi ukuyilungisa ngale lezi zinto hayi la ebhunwini nala kuzalwa khona umkakhe egcineni ngoba kuzokushayisana
Yeah. kodwa isiko liyamdinga ngoba egcineni singakwenza konke umthetho sisekelo uvume Yeah. kodwa egcineni ngokwesimo sempilo nenhlalo kungavumi. Kuyezwakala Mthembu? Angizwa kahle uma ngane zami uyibhunu eveleza le ibhunu abo bonke bamabhunu vele bonke ubaba wayo uma wenganzi naye futhi bamakhaladi uvela inzalo yamakhaladi wonke kahle kahle. Imaka ibhunu lazala ibhunu kwasekuthi elinye ibhunu lathandana nekhaladi elizalwa elinye ikhaladi ake. Yes, exactly. Okay, lalela ke mkhulu yabona wena ke kulula into efanele uyenze yinye kuphela wena hamba uyokhuleka wenze iladi lengane zakho manje ukuze ngabi nenkinga uma usuzu adopta uyibuyisela ngakuwena shona elwandle nobuye emfuleni omkhulu ohambayo uphathe zonke izinto bese ukhuluma nabantu bakini ngoba ibona bakunikezile lo mfazi onayo bese egcineni kubacela ukuthi ke ekona konke okuzokwenzeka ucela ukuthi la kwaqala khona kuba umlando kawunawo ucela nako ukuthi badlela awuthathi lutho wenza konke ukushiye kanjalo bese uyabuza ekhaya uthathe ingane zakho uyifake esibongweni sakeni lokho kunyeke ukuthi ke unkosikazi ke ubungakaqedi engizothethe lo mthiyana. Okay, yes, second question. Umbuzo wesibili ngifuna ukubuza la ngoba bengifuna ukuyifaka ekhaya ingane mhlawumbe ukuthi yena ngiyifaka isiphandla yabo ngoba bengazi ngiyenzele ngiyifaka isiphandla ingane ngoba le mhlawumbe fanele ukuze ngiyifaka isiphandla ingane fanele ngiyisebenzele imbuzi nga-1 nga-1 noma mhlawumbe zizokwazi ukuthi zishare imbuzi eyodwa zizombili. Ubulili bazo bunjani? Abafana zombili. Abafana bobabili. Uma kwabafana bobabili ungayenza imbuzi eyodwa. Kodwa ngizocela kuqala wenze lento eyiladi lasemfuleni iqala lobe sewulwandle ukuze wenze into ezobe simukele imoya yonke ngokwesizukulwane kufike enganeni zakho ngoba inkinga yakho inkulu kakhulu ukuze ungabi nento ezodala iconflict enganeni zakho wena uma ungasekho kodwa sezikini kuvuka okuvukayo ngithola ngithini kunjalo ke mkhulu. Alright. Indaba nkakasi 0861596596 ama-VNs ngizowathatha now and ngiyawathatha also nama comments mungasuye nje kwi Facebook page ethi indaba with Alex uzokwazi ukuthi uthole and then ubuze as well. Alright. Uma niphehlelwe amanzi amnyama yini ningayenza ukulungisa leso simo? It's a question ku Facebook evela kusicela. Sohlazama ngabe amanzi ephehliwe kufanele qale kulungiswe wona ngoba nedlo ziswele ngaphandle. Sekufuna maye kulungiswe nomsamo ugezwe abantu abadala belandwe kabusha behlanjulule befaka ngaphakathi kha ngoba basuke beflathelisiwe negceke nekha ukuthi bangalibheki. So kufuna kwenziwe lokho bese liyabuya idlo libe ngaphakathi ekhaya. Okay. Right, and then there is a question la evela kumlilo othi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukuduma kweindlebe zidume njengathi drum. Ulabantu abadala mkhulu okoqala lokho ufuna ukubheka ukuthi mhlambe idlo sakho ufuna ukukhuluma kodwa uyidlile izinto zokuthi livuleleke kuwe okoqala lokho. Number 2 uma umuntu owahlala ajiktshelwe ngezizwe zaphinda futhi indlebe zakho zibe njalo kusho ukuthi ke kubili okufanele akubheke bese ekwazi ukuthi alandelele ukuthi yini eyenzeka kuwo ngoba izizwe nedlozi emzimbeni womuntu se-acta ngokufana. Yeah, sure. Ngithatha uThemkosi Kase emakhabeleni. Sabona Themkosi? Sabona bhuti. Sure, vele sekumukela kwikakasi. Ngikhona bhuti. Manje alisethi nezokala. Ya, imishawe network mfethu ungagudli kancane nje la ukhona. Uthi nje ukumove kancane la ukhona. I-network ayinhle kahle. Okay, ingathi ke manje. Ya, kungconywana nawo. Ithini question? Bhuti Okay, no so besibuyele kuyena mfethu question yakhe ingakaqhamuki nje ushawe network la ekade ekhona emakhabeleni. Ngicela ubingelela egagasini ngibingelele nobaba. Ngicela ungazisho igama. Bengicela ukubuza la kubaba ukuthi if ufuna ukwenzela ingane elade seladlula emhlabeni akunankinga yini ukuyenzela la yancutshela khona umalume. Into okunye bengicela ukubuza ukuthi uyakwazi yini impepho uyayishisa noma ulayitha ibani kuphela. Okay. So makubani? Sohlaza ufuna ukwenzela ingane eyadlula emhlabeni la. Yes. So angakwazi ukuthi ayenzele komalume ngoba vele ifihlelwe khona.
impepho ngoba iladi kufanele ishiswe then bese kuba izibani esimhlophe esiyelo esiblue nesipink bese umsebenzi uyaphasa ngoba wengane. Sure. Ngibingelele Alex kanye nabo baba. Ngicela ukubuza lapha kubaba uMnyati ukuthi uma ungasenabo malume ungakwazi ukushisa impepho ekhaya. Mina ngumuntu ozalele ekhaya manje basekho malume ngicela ukubuza ukuthi ngakwazi ukushisa impepho. Uyishisele wena. Alright, Mnyati? Okay, kulula lokho. Uma omalume bambika njengomlanjwana ekhaya noba umkhulu wakhe ambika njengomlanjwana ekhaya komalume wakhe engakwazi ukweshisa kodwa akakwazi kumana gxuma ayishise engenayo ibarcode ibhengela lembeleko lesiphandla embikayo lapha emsamo ukuthi ukhona njengomlanjwana wala ekhaya. Kushuthi ke uma engazange ashiselwe impepha afakwe isiphandla akaqala ayenze lokho kuqala bese kuyikhona ebika ke manje ukuthi ke ngizoshisa impepho la ekhaya ngoba vese ikonene lome lizofuswa yilo uye ngoba inxiwa selinembuya. Okay. Conversation esiqhubeka sikhuluma noma yena mfethu uyazi ngendaba zesiko nangendaba zomsamo. Mike Yasumnyati kanye noMagubane indaba yesintu iba khona on your radio njalo nje from 7 to 8 here on Gagas. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Ngibingelele Mthiyane nehambeli zakho baba. Hey, yazi man ngicela ukubuza ukuthi hlala ikhulunywa kakhulu le ndaba yengubo. Mina ngazalwa nayo ukuthi ke nje khathi kusaphila ugogo wami ngangaka understand ukuthi yini ngoba yayise ebeke ibhodlela lanini namanje isekhona kodwa kanje angifuni kamba manga ngaze ngiye ndawo ngithi ngiyivula ngoba kukhulunywa into eziningi ke namaqila asaba maningi. So nje ngicela ukubuza nje kulawo madoda ukuthi hey man kungenzeka kanje ngoba manje yabona nami into zami seyimile kwamsebenza usaqhamuka sekuthulekile nje kanti impilo ike yaba right lisa sikhathi esiphambili manje hayi angazi impela ukuthi ngenza kanjani. Besazophendula nje imandla inkosi lo eNewcastle angibonga Mthiyane. Alright, sibonga kakhulu kumphazima. Mnyati na umbuzo. Yeah, izinto enjengalezi mkhulu ngoba ingobe yakhe ikhona. Yena sekufuna athola imbuzi. Ngoba umuntu wesilisa athola imbuzi encane nje ekhuluphele kodwa engakagili imkhuba nezinye imbuzi. Bese ke ebuya lembuzi le ethole umuthi wegobongo lenono kuphela. Azothi usetshenziswa ngalembuzi yokuthi uadopta liyangubo uyayihlambulula bese emnika isithebe lo isidalwa esamnika inhlanhla la ngizwa ngithini emva kwalokho ebephehla lokuhamba lenono ebese thatha lomhlwehlwe lo awumbathe kuyena egazini mayiqeda ukumbatha kuyena egazini emzimbeni abese ke ekseni mase kushiswa impepho embulwa ehluswa lomhlwehlwe sekuthathwa ke lo sebhodleleni azalwa nawo uhlanganiswa ndawonye kuba uzobusuwomile emzimbeni wakhe lazobe ukhipha emva kwalokho ke abese ke fakwa isiphandla achelwe nganyongo aqhubeke ke bese ke enza ke kudliwe ithebe uqedwe lapha ngakusasa aqala ukuphalaza leli gobongo lenono insuku ezinhlanu esuku lesihlanu mephalaza kusene seqeda ntambama useyogezela esibayeni masekhona noba gezele ngaphakathi endaweni nje ecekeni hayi ngaphandle aqede ngakho yonke into yakuba iyoba successful ukuze ke kuthi ngelinye ilanga makukhona inkinga sekohleshula lomhleshwa lembuzi ohlangene nalo mhleshwe lo ingubo ayizelwe nayo ishiswe nempepho akhulume ngento ayidingayo isidalo somlalela yonke into yakhe iphambili. All right, now siyabonga. I have Alex ubizo lo ngiphupha ngenza ucansi sekuzake kwenzeka 2 times angazi noma ngiyathakathwa yini ngoba emva kwalokho saxabana into ehambayo nomuntu wami Nkomosi sohlaza isichitho ke lesikuyena kunomuntu omenzela isichitho esibi esamsana ngocansi ikona manje lokho okumenza manje bese kuqubuka iphunga elibi elimkhande bese banesidina kulobudlelwana anabo nalomuntu wakhe bese beyahlukana
ongenzeka ukuthi mhlambe kubona bobabili hayi ngoba sibaqhatha kodwa isichitho sohlaza asivamisile ukuthi sisebenze if both parties are loyal to one another. Sivamisile sisebenze uma kukhona omunye ongenzi kahle khona into esetshenziswa ukuthi infrared yabo bese duzane then kwazi connect so naso ke sikwazi sisebenze kanjalo ukuze sikwazi siyibhidlize lento esuke ikhona yenziwa. Okay. All right, thanks Makubane. And then there's another question live ekuphumlane ekutheni nginokuphupha ngiqhubha umhlambi weinkomo eziningi ngakubele kokuchaza ukuthini akahamba ekhaya khona ikhehle lifuna kuvula inxiwa bese kuyafuya kwakhiwe endaweni evulelekile la kuzofika khona kube nesibaya bese emva kwalo masefuyile bofika abantu abadala abayisholo bona ukuthi badingane ngemfuyo yabo mhlambe khona umuntu wayenyanga ngene inkomo ngomnyanga mhlambe khona umuntu wayefuyile eyicebele kwashabalala ingcebo yakhe ngenxa yobuthakathi kuningi okungenzeka kodwa egcinene abathola indawo evulelekile bakhe baqhubekele phambili. Sure. Ngibingelele kasine but Alex nabavakashi bese bakhona kubele nabalaleli ubefuna nabathakazi ngobaleke kwanyana mengisacela ukubuza kubaba lapho ukuthi ngabe kudalwa yini ukuthi mengabe ngihambile ngikubantu mhlawumbe ngikubantu mengabe ngibuye nezinto noma iswasho noma yini angikusebenzisi manje into ebengidingazi ngabe kudalwa yini ukuthi ngidike imali ukuba ngiyisebenzise lezo zinto. Ngiyabonga. Sure, sorry. Shem ube uqale wathi ngibingelele lapho kuba futhi beqonda ukuthi kubathandazi. Yeah, nansi inkinga lana. Angishaya umnyathi. Izinkinga sisi lo. Ekutheni uyaya kubantu. Bamnika izinto iwasho fanele ayisebenzise kodwa nje avele angayisebenzisi and uyabuza ukuthi into engadalwa yini lona. Sohlaza yabona when it comes into into osukuyisebenzisa uyinikezwa umuntu osukumelaphi. One thing that you need to listen to is the inner you, the spiritual you, ukuthi lento njengoba uyithatha uzoyisebenzisa iya align yini nalomuntu wakho kamoya. So now njengoba ehamba eyakubantu ababelaphi bese bemnikeza iwasho ilo muntu osegazini ophezulu kwakhe omtshela ukuthi kuzona zonke lezi inkinga obhekene nazo lokhu ngeke kuzokusize. So yini sekufanele ayenze sekufanele manje na aphahle akhulume netho ngeliphethe impilo yakhe ukuthi wena muntu ophethe impilo yami hayi bonke abantu wena muntu ophethe impilo yami yini ekufanele ngiyisebenzise ukuze kwazi iqaqe u1 2 3 4 uyobe sebuya lo muntu after mhlawumbe 3 to 7 days emva kokuphahla kwakhe ebese mtshela nansi into esidinga ukuthi ukuthi uyenze mhlawumbe yena uthatha iwasho mhlawumbe kudingeka inyongo yenkukhu ageze uhlambuluke lo muntu bese kuvuleka izinto. Okay, sure. Ithi ngiyitwisteke nangu Makubane echaza. Ngeke nimnyade futhi uthola ukuthi lo muntu makhona izinto okumele sizimsize zimlaphe. Yona imoya emibikele emcindezelayo because lento is going to save her kwakhona ukuthi abe reluctant ukuyisebenzisa into yenziwe ngamabomu ukuthi inkinga yakhe ingaxazile. Angibonga uMagubane indlela aphendekela eqaleni kodwa ke kuyenzeka nje ubuchaza mthiyana yabona umuntu uma ngimbulala umshazi ngibiza igama lakhe ngibopha into zakhe isidalwa verse sakhe soke simkhaphelile ngezadedezi uyangithola ngithini mase simkhaphelile saqeda umshazi sesele alone shuthi yonke into ayenzayo ayisekho into ezosebenza kuye sekufanele manje kuqaqele lafinde laboshwa ngegama lakhe eqala ngaphambi kokuthi ke elashwe uyangizwa ngithini ngoba ziningi izinto edala ukuthi abantu baboshelwa amafindo khona umuntu oboshelwa ifindo ukuthi mhlamba angayithola ingane khona umuntu oboshelwa ifindo othola ukuthi uboshelwa ukuthi angawuthola inhlobo umsebenzi kwesikhathi aboshelwa ifindo enjabulweni yothando uyangithola ngithini zonke lezo zinto zisuke ziboshwe ngomuthi ngesikhathi ziboshwe ngomuthi siqaqqa ngomuthi bese kubuyiswa ngesikhathi eqaqeke washeka qaqeka lelafindo isidalwa lesi ekuthiwa ingilosi kuye ngokwesikolo sisuke sesibuya sibe siyamlekelela entweni yonke azoyenza
umuthi bese usebenza kahle kakhulu ke. Alright, so umabili ama versions akhona yeah kuyenzeka kokubili. Alright, so mawusanda kujoyina, you're listening to uhlelo esibanalo on Gagasi njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8 mhlawumbe ususe esikoleni usukufunda Michael Evuli ungathola ithuba lokulalela ishow iba khona every Wednesday from 7 to 8 we discuss all topics related to msamo ezakamoya and nesintu siyafundisana, so we have ama topics ehlukahlukene but once a month sibe nje ne-open line where you get to ask and engage us on any matter ethinta isintu. So namhlanje ke being Wednesday wokuqala kuJuly sinale open line. I have uDokotela Umnyati, uyi-traditional expert ne-cultural expert uMlondi Makubane. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Alex, ngiyabingelela nehambeli zakho. Cela ukubuza lana, ngabe khona yini into engimele yenziwe mayelana newele uma lidlulelwe ilungu lomndeni? Ngibuza la Alex ngoba kunosisi la engisebenza naye oyiwele, iwele lakhe selenda. Manje ubedlulelwe uma wakhe. Hayi cishe washona ngokushona kama wakhe. Ngabe ukhona nomgudu ekumele ulandelwe uma iwele lidlulelwe ilungu lomndeni? Ngiyabonga, ngizolalela emsakazweni. Okay. Ngandengezi. Alright, sabonga kakhulu ke sizikandengezi. Alright, Makubane naye i-question yewele. Yabona Sohlaza, when it comes into iwele indaba yalo ihamba manje besijula ngoba kukhona leli eselindile. So lo muntu manje njengoba iyena esaphila naleli lingasekho liyabuya same time lizo mbatha longani ngokomoya ebese manje lo muntu egula kakhulu. Yini ke kufanele yenziwe? Sekufanele manje lo osuke ephila kufanele manje agezwe ukuthi kushone unini ebese newele lisuke lendile ngoba liyakwazi ukuwela izophila kulokabili nalo libe nembuzi yalo ukuthi ligezwe ukuthi lihanjelwe ubani umzali. Yes. All right. Indaba on Gagasi, I think last week besikhuluma ngayo le yamawele but the question iyasala ke le ezumlaleli Ash. All right, Anonymous, welcome to Gagasi, sekubingelela. Yebo baba njani? Siphilile wena unjani? Ngiyaphila Mhlonishwa. Yes. La Mhlonishwa ngizwa udaba enikhuluma ngalo olubalekile Mhlonishwa. Ngithi ake ngizwe lapho kumhlonishwa omkhulu ukuthi umhlonishwa nginenkinga la ekhaya kithi saba nekhaya ikhaya lethu eliphenduke liyinxiwa kodwa ubaba sinaye. Ubaba wethu waduba ikhaya wavele wahamba noma ebuyile ekhaya kabuyele ekhaya, so izinto zakhe segcina ziba yinto ongayazi ukuthi ungathi ungayinto kabani awuyazi futhi ezizame kaningi manje asazi noma wenziwe lento kanjani asazi kwenziwe kanjani mhlawumbe ukuthi umuntu osekhaya kanje ngoba nedlozi selithethwa kuyena ekhaya kodwa umuntu ongekho. Yes Mnyati. All right, ngizokucela la kumfowethu ubaba bamshaya ngodukanezo wahambe ekhaya. Umuntu oduba ekhaya useshaya ngodukanezo first ekhishiwe ekhaya, kusho ukhishwa isandla esithize futhi esikhona ngaphakathi. Okay, one. Number 2, wena nje ubusele ikhaya lakho njengemndodana kayihlo, ubaba wakho ufana nomuntu ofila njengomuntu ongasekho. Yabona into esho ethongweni lakini la kube phila ena life ngaphandle. Uyangizwa ngithini? Kubalekile ke lokhu baba ukuthi uncenge ukuthola umuntu womndeni kini okomunye koyihlo, uyangizwa, abuye azokwethula empephweni endlini kayihlo, uyangizwa, bese ukwazi ukuthatha inxexheba ethongweni uncengele noyihlo ethongweni lakhe ukuthi ithongo lingamdubi kakhulu ngoba vese akwenzile kuyibulawo, uyangizwa, bese wena uqhubeka nokushisa impepho uvuse indlakini ngoba kushuthi sekuwumthwalo osele phezulu kwakho ukuthi akulunge indlakini ngawe nabafweni mabekhona. Baba wami uqinisile impela ngoba okuningi sekuye kwele mina utholutha ngikwazi ngokuqala phi ngikwenze njani mangiya kubantu umuntu ongafuni ukutshelwa umuntu onga-understand into zasekhaya sijalo. Into engisho ngithi ke unabafowabo bangithi bakhona abafowabo bomndeni bonke kusele yena nje ekhaya. Okay, ukhona usibongo fana mhlambe nesakeni? Yebo bakhona.
cela nje oyedwa akulungisele lento engishoyo ngoba verse kushuthi esendeni lamkhulu wenu verse iqhanti elindlu abuye azokunika ilungelo la igcekeni bese wena uqhubeka nejeni yakho kodwa ubaba wakho ungamzondi inhlobo umcelele nokuthi abuye ekhaya ukuze aqhubeke nomuzi wakhe kodwa wena ubukhandile ethongweni kunjalo nje. Yebo. Siyabonga kakhulu. Nasi question la evela ku Facebook. By the way, sine page elithi Indaba with Alex on Facebook na ku TikTok futhi ilolelo. Uthi uvusi ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe kubizwe inkomo kamama bayibiza ukuthi izoba imali ethile. Uma senifika ke senithi nilethile uthola ukuthi sebeyinyusile kuleli nani ababekade beyibize ilona kuqala. Kwenziwa kanjani lapho? Sohlaza kusho ukuthi labantu ba amaqili. Ngoba phela awukwazi ukuthi ungafike ubize inkomo kamali lethe uthi 5000 then sesiyabuya ke sesiphethe nembuzi sogaza nomuzi ke sohlawula then sekuyafika sekuthiwa inkomo ubani u6000 okhomba manje ukuthi labantu laba bala ekhaya abanali iqiniso yabo so banokuchaphazana kahle so laba ke bala ekhaya noma laba basuke bezohlawula yini sekufanele bayenze sekufuna nabo ke manje bavela bathi sesiyajika ke le manje ukuthi manje sizana nemali ake sihambe solanda manje inkomo enjani ewuboya ngoba into ebalekele vele ukuletha inkomo kama bese belanda inkomo ewuboya uthula umsindo beze bezolukhuza icala. Yes kukhona ke nama 2Ks alalele njengamanje makusuke kuthiwa kuhanjiswa inkomo kama awuchaza ukuthi inkomo leyo. Okay. Yes. Ngimthathe. Ngicela ukwela ngesingisi. Yes. Sohlaza makukhulunywa ngenkomo kama kusuke kukhuluma it's whereby a woman has lost a virginity and then bese qhamuka a guy athi ke I admit ukuthi yimi engibuthathile umntombi so I'm here to pay the damage. So iyama2K ke angibambile. Oh, all right, sure. And there is a question ethi Ntomyadi la. And amhelanga uthi ngicela ukubuza la izola ngiphuphe nginomphathi wami emsebenzini umanager la ngisebenza khona. Inkinga manje ukuthi njengoba ewumlungu nje besijabulelene kumnandi but ngivuke ngithukile ngoba ngiyizwe kuthiwa ngiphupha umlungu isilwane. Mnyati makuyi manager yakhe futhi bene communication 100% akakamne fee kusho ukuthi nomlungu umkhonzeli nedlo zakhe lemkhombisa kanjalo. Yes umlungu uba isilwane mezoqhamuka ube umuntu ongamazi angithola ngithini so futhi ongekazi ube naye i-relationship naye ngokomsebenzi cathi angithola kahle so kodwa ngoba imanager yakhe emsebenzini kushuthi ithongela kuyamtshengisa hayi wena ucomfort hlala kahle nomsebenzini right kunjalo. All right, okay. So ke suphendelene abaningi ngoba ngiyizwe impela abantu abaningi beyisho kanjalo lento makumuntu omaziyo hayi akunankinga. All right, sure. Babu Sikhangane. Sure but angibingelele bhuti. Siyavuma nathi. Ngibingelele kuwe. Ngibingelele kubaba Magubane lapho e-studio. Ngibingelele kubaba Umyeza lapho e-studio. Mnyati. Nakubo bonke abalaleli bomsakazo igagasi. Babu Sikhangane nginenkinga. Bangikhuluma nawe nje izinto zimbi. Bekele kumabheketwana. Kuthiwa ngazalwa ngembethe Babu Sikhangane kodwa umfowethu wadliwa umzanyana. Hayi manje angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani. Ngicela ukuthi ihambeli zethu lapho e-studio zingilekelele noma ngathiwa yini ezingangilekelela ngayo zingitshela ukuthi angiqali ngishone kuphi. Nyati? Yabona ke Mthiyana nomlaleli njobe eSendVL. Kubalekile lokho mkhulu. Alikhi wele dlo umzanyana nogada wengane esuke sesibelethweni ake ngiqale ngiyicacisele mbe straight yangizwa ngithini umzanyana unogada wengane osuke isesibelethweni kunini idla ngaye iphefumula ngaye icabanga ngaye ayikho ke lento ukuthi umzanyana ngagwinya omunye umbungu esibelethweni ilento edala ukuthi abantu abaningi bagcina sebethi bamawele badala kodwa egcineni iwele linye lachitheka linesonto elilodwa into engekho leyo okubalekile lokho mkhulu uyena kufanele asukume aqaqe impilo yakhe ngqo yangizwa ngithini okungenzeka ukuthi wathi ekhulelwe unine ekhulelwe yena waba nenhlamba phezukwakhe ekuyona into evala into zakhe uma wakhe
inhlamba ukuthi mhlambe uyise waqala wamphika kunini. Yes. Ngizwa ngithini? Ukuqala lokho esesibelethweni ilento affect ingane ke leyo. Okwesibili uma unina ezokweqiswa imeqe eminingi ekhulelwe yena. Kodwa ithongo bese livika ukuthi umphefumulo ungaphumi esesibelethweni. Shuthe abe lost children. Ilake ezo affecteka futhi naye khona. Izinto ke lezo kufuna avuka azelaphe ngoba guarantee iwele uma amawele emabili uma elinye selishabalele lendile. Yes. Azothi zalwa omabili elinye lizozalwa lithule elinye lizalwe lishonile nobe elinye lithula ahlinzele ukuthi selikhishela ukuthi lithule leli liphila seliphumile alikho eliginywa umsanyana. Injalo indaba. Okay, sure. Indaba on Gagasi sabona ukindaba. Yebo sawona ngumthiya. Yes, masikulalele. What is your question? Yebo bengisacela ukuzela ngiyaxolisa ngosimancane ngivuke nephupho izolo. Mangivuka nephupho izolo iphupho malume kamama. Sika la kunomuntu engangizwana naye sihlala khona. Efike phethe imbuzi emhlophe ehambisa ngenyawo embili ebambe ngekhanda. Esicela imbambele. Ayibamba imbuzi efase ngentambo saphuma kulomuzi sangena kwamakhelwane. Nakhona amakhelwane sangangena ezile emgwaqeni. Wathi efasela esangweni la khona imbuzi lemna ngibambile ibhilida yona ilwandle. Wayefasa lapha imbuzi singabe ngishuthini elesibili. Asimekule uqala ke makhona uzothola incazelo kahle ephelele ngempendulo. Dadewethu ngicela ukubuza nje umthiyana unginike nje isecond ukuthi imbuzi le yena uzelwe njengomlanjwana nani obuzalelwe emshadweni. Phendula sesi. Inkosazana. Uzelwe njengomlanjwana uzalelwe ekhaya komalume nobuzalelwe emshadweni. Yebo ngizalelwe njengomlanjwana. Uzelwe njengomlanjwana. Uyabona umalume wakho usaphila loba kaphila lo umbone ephuphweni. Usaphila umalume loba kaphili lo mbone ephuphweni na? Akasekho usashona shona ngo2021. 2021. Uyabona ke ubekutshengisa wena esibongweni la wazalwa khona. Uyangezwa ngithena? Ngoba kushuthi umlando wakho wafika wrong kuwe. Uyangezwa kahle? Ngesikhathi kufika nembuzi sekuzoxoliswa ngoba kulomuntu awuthandana naye kunobuhlobo okuthize uyalihlukanisa bese kuwashwa ichile senilenzile nobabili. Uyangizwa ngithini? Yebo ngiyezwa. Ingakho ke kubambese wena lembuzi. Wayisa kamakhelwane ubukisa kuyesinye isibongo. Athi ngithola kahle. Yebo. Uyangithola kahle nkosazana? Yebo ngiyakuzwa. Yebo, ungizwa kahle. Ma ungizwa kahle No. Hayi ususaba ukumtshela nje awulandeli kahle ukuthi uthina ngithi. Hello. No. Okay. Yeah, you do this ma. Khona manje uzonika inumber then ungenza ifollow up umfonele kule number so that izokuchazela kahle ngasese uyezwa. Okay, ngicela ukubuza elokugcina. No, kulungile ma uzomshaya late because sinenkinga yokungazwani. So kunenkinga nasizwani so ngcono manithatha inumber khona uzomfonela ngasese. Ngithatha uPhilani kunene nawe eBackville. Sabona Philani? Yebo, siyabingelela. Yebo Philani. Amakhehla siyabingelela nawe studio. Yebo. Amakhehla manje akangisize lapha amakhehla. Makhehla ngisishwa ikhehla manje lapha elizala umama lapha ikhehla la komalume. Liyafika sikhulume nalo ikhehla sikhuluma nalo ikhehla ayekuseni khohliyani yonke into belikhuluma ikhehla angisazi ngempela manje. Hayi. Ebusuku. Okay. So Hlaza uyabona uma kufika ikhehla laseKhabonina bese likhuluma naye ake ngimbuze ngoba ukhona abazali bakhe bashadile yini? Hayi lutho ababe ngashadile. Perfect. So njengoba kufika ikhehla elako malume elifela ukukhulume naye ikhehla liyithongo elihle phezukwakhe kodwa khona umona ohamba obese ube khona komunye komuntu oyidlozi osahamba emhlabeni. So mangabe ikhehla selifike laqeda lashiya umyalezo kukhona lo obese qhamuke bese fike eyisula yonke lento kuyena ukuthi angavuki nayo. So yena yini ekufanele ayenze la? Kufanele mangabe uvuka ekseni eseyikhohli awele kumkhulu wakhe it's either impepho or amakhandlela. Mkhulu ongitshele kona ngomyalezo ngivuka sengikhohliwe njalo yini edala lokho lizobe selibuye ikhehla silemjene.
Hayi no siyabonga. Siyibekelana ke conversation yethu namhlanje bese ku open line siyafundisana siyabuzana. Ngiyawuthatha ke ama topic email uthi indaba@gagasi995.co.za. I do hope uthi umlaleli lo sifazana uzophinda phone ama customer senikeza ama numbers because be kunenkinga network singatholani kahle naye. Mnyadi siyabonga ukuthi benathi ama numbers akho ke utholakala kanjani? Ngitholakala ku 083 468 6173 noba mnyati@gmail.com 083 468 6173 ngo-8 ekseni ya ku-8 ebusuku ngale kwalokho angitholakala. Siyabonga kakhulu. Dr. Thelebona Mnyati ke lo. Alright, Mlondi Makubane. Sohlaza unkomo sitholakala eClermont ngolwesine nangesonto. Inombolo zimbili. Eyokuqala ethi 061 921 9881. Esibili ithi 079 42 80757. Siyabonga. Sibonga kakhulu kuma guest ethu. Lohlele ke ikhona podcast yalo uzokwazi ukulalela nane video as well. Mawuya nje ku Gagasi FM app. Angithi asesine website by the way. You get the news, you get also these moments nama videos as well, the links to yonke show indaba. Ungaya nje ku gagasiworld.co.za. All right, uhlelo ke lo producer Mr. Siphelele Nzuza mina ngingu Alex Mthiyana. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.